Nisi ezonwe Heni osi fundi Jise ugota Lwaingo Yugosi Umda Lewa Haba Jehova ongcwele mdali wezulu nomhlaba yiso wenkosi yethu uJesu Kristu asilutho ngaphandle kwakho wena uAlpha wena uOmega siyalibonga uthando uthe wasinikeza lona ngokuthumela indodana yakho Nkosi yezwe yodwa noma ubuwazi Nkosi futhi ubonile ngaphambili bebulala abaprofeti ngapha nangapha kepha ngothando uthande ngalo Nkosi wayithumela indodana yakho yezwe yodwa uthi ke uJesu uma esilandisa ngemifanekiso uthi wayesethumela umnini wentsimi ethumela indodana yakhe ethi bazokwazisa indodana yakhe kepha yona bathi yiyo le idlalifa ezoliphanga lelifa Nkosi base iyabulawa kepha ke Jehova kwabanjalo Nkosi wahlushwa Nkosi eGetsemane kwabanjalo Nkosi laphalala igazi lakho eCalvary siyacela ngalelo gazi Nkosi sibe namandla wokunqoba yonke imimoya Nkosi singagcini ukube sinqobe emaphusheni kuphela kepha na physically Nkosi kubonakale amandla akho siyacela futhi ukuba amazwi esinawo Nkosi esiwanikezwe nguwe esiwafunda ngokuhlola imibhalo nokulalela izwi lakho likhuluma ezindlebeni zethu lisibonisa ngemibono Nkosi ebusuku silele Nkosi lifika ngisho nangemibono lapho silele Nkosi ocansini Nkosi singazi noma sizovuka kepha Nkosi ngombuso wakho nangokukholwa sikhuluma engathi konke kuzokwenzeka ngakusasa kanti ikusasa laziwa nguwe Jehova nempilo zethu zisentendeni zesandla sakho Jehova uthi uma ekhuluma uJakobe athi ungasho ukuthi uzokwenzani kusasa wenze lokhu nalokhu kodwa othi uma ukhuluma uthi inkosi mayivuma ngizokwenza ukuthi ngizoya lapha ngoba konke kulele entendeni yesandla sakho Jehova wophethe ukuphila Nkosi wophethe ukufa wophethe isibusiso wophethe isiqalekiso kepha konke futhi kulele ezenzweni zethu ukuthi thina senza kanjani uma sikhetha isibusiso sokugcina imiyalo yakho Nkosi sikwazi ukuthi sithole isibusiso namathamsanqa kodwa uma sikhetha ukufa siyoyilahla imiyalo yakho Nkosi sihambe ngezinkanuko zethu siyothola ukufa Nkosi kuze sithole izinsuku zethu zande emhlabeni kumele sihloniphe sigcina imiyalo yakho Jehova sicela uba usigcwelise Nkosi ngeqiniso ngoba izwi lakho liqiniso gcwelise izindebe zami Nkosi ezophatha izwi lakho uvule Nkosi amehlo akamoya Nkosi sikwazi ukuba sibone izinto zemfihlakalo zakho usiphe nezindlebe zokulalela izwi lakho usiphe nezinhliziyo Nkosi zokulamukela ngoba sithi baba simakade sishumayela Nkosi singabapriest singabafundisi siyingceku zakho nengcekukazi zakho kepha idimoni limhlebela umuntu limtshela konke okunye Nkosi ukubambene nentando yakho noma lithumbe umqondo wakhe Nkosi yacabangele izinyoni zakhe ukuba elalele izwi lakho maye kithi Nkosi ngoba solahla sesizwe konke sicela ukuthi singathe Nkosi Jehova ngumbizo wakho nothando lakho sigcile imiyalo yakho Nkosi sami ngokulunga konke lokhu sicela egameni lamandla lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha manje phande amen. Ukuthula nomusa nothando neqiniso makwane kwaJehova nangofakazi wongcwele wakhe uJesu Kristu waseNazaretha manje phande amen. Inkosi kusigoqa wena manje phande amen. Namhlanje kusuku lwesithathu enyangeni yokuqala usuku lwesithathu enyangeni yokuqala asethe enyangeni yokuqala njalo usuku lwesithathu enyangeni yesine siphuma emkhosini kaJehova siphuma emkhosini wamasonto umkhosi obizwa ngokuthi iPentecost umkhosi uJehova afika kuwona ngawo ezosinikeza umthetho wakhe simbonga ke ongabonwayo sithi udumo lokufanele ngaso sonke isikhathi siyini thina abantu engabe uzisithande kangaka ukuba usithande kangaka kuwo konke uJehova asenzela kona kumele nazi ukuthi into ayifunayo kuthina uba sihambe ngokulunga sigcine imithetho yakhe into ayifunayo kuthina ukuba sihambe
ngokulunga sigcine imithetho yakhe. Ngizohlutha lesihlabelelo njalo. Ngiyathanda lesihlabelelo ngoba asiso isihlabelelo esabhalwa ngokuhlakanipha komuntu, kepha kwaba isithunywa nje esafika. Ngizosho kanjalo ngoba yazi abanye abantu bazoze bebe confused. Kwaba yizwi nje lafika lo muntu wayengasekho, wayezama ukuba asiphe isiyalezo sokuthi kwenzakalani uma umuntu uphila emhlabeni futhi kwenzakalani ngalena kwethuna. Sithi maye kimi, lesiqale ngaso sithi maye kithi. Lesihlabelelo ngisithanda kakhulu ngoba uJehova wasambulela sona. Ngangizile 30 days sibhalwe kanjalo, 30 days sabhalwa ngomhla 28 November 2024 or 12 ebusuku. So lo muntu uma ufika uletha iculo nje ngoba angimbonanga physically, kwakuyiculo nje lalike lihlala engqondweni yami, ngathi umuntu oculayo, elithi maye kimi, angilalelanga lapho bengitshela ngoJesu osindisayo. Ngibahleka usulu, ngizibukela nje iziwula, abantu abangenangqondo. Bengithanda, bengibathuka, ngibahlambalaza nabangani bami. Ngize ngibukela nje abantu abangenangqondo kanti yimi engenangqondo. Manje selingishonela, usefile sekufika isikhathi sokufa. Uthi-ke manje selingishonele, ingxoxo le kodwa iyihlabelelo. Uthi manje selingishonele, inyama isihlungene nomphefumulo. Noma ngizama ukubuyela enyameni, ukubuyela emzimbeni, umzimba wami ugcina ngokushisa, ngishoda ngomoya wokuphila. So umuntu-ke uthi mayefa-ke agoloze ukuphuma emzimbeni. So uthi umuntu-ke umzimba wakhe uyagcina ngokushisa, kuthiwa umzimba wakhe uyashisa, awubandi, akaphume emzimbeni. Kodwa ushoda ngento eyodwa, ngomoya wokuphila, ngoba uJehova into ayithathayo kumuntu iyodwa, umoya wokuphila ngoba ungowakhe. Uma ufunda uGenesis uzokwazi ukuthi uJehova wasembumba chapter 2, wambumba umuntu ngothuli, wathi esembumbile waphefumulela kuyena umoya wokuphila, kanjalo umuntu waba umoya, waba ngumuntu, kanjalo umuntu waba isidalwa esiphilayo. Angithi cabanga ukuthi kusho kanjalo noma mina ngisiphathamisayo. Asambe sekona kuGenesis chapter 2. Ngiyaphambanisa, ngibhala iversion yami, gcina sekuba ngokwamagwaza version, ngokanje nje version. Efunakali leyo nto, sakhele iversion yami. Okay. Chapter 2. Uthi chapter 2 kaGenesis, kwase kuphelelisiwe izulu nomhlaba kanye nombuthano wonke uNkulunkulu akudalile. Ngosuku lwesikhombisa wamisa yonke imisebenzi abeyenzile, waphumula ngosuku lwesikhombisa emisebenzini yakhe yonke. uNkulunkulu wabusisa usuku lwesikhombisa walingcwelisa ngokuba ngalolu suku waphumula emisebenzini yonke abeyidalile uNkulunkulu wayenza. Lokho kungumlando wokudalwa kwezulu nomhlaba. Ekudalweni kwakhe mhla uJehova uNkulunkulu ewenza umhlaba nezulu, kwakungabikho sihlahla endle namifino yayingakamili emhlabathini, ngokuba uJehova uNkulunkulu wayengakanisi imvula emhlabeni, kungakabikho muntu wokulima umhlaba. Kepha kwenyuka inkungu ivela emhlabeni yenisela ubuso bonke bomhlaba. uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi, waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila. Umuntu waba kanjalo-ke umphefumulo onjani? Ophilayo. Umphefumulo onjani? Ophilayo. Ithi-ke lana-ke isitanza esesihamba naso manje, isitanza sesithathu, ithi selingishonele, inyama esihlungene nomphefumulo. Ngiyajabula, umuntu waba kanjalo umphefumulo onjani? Ophilayo. So inyama miyahlwana nomphefumulo kusho ukuthi umuntu asaphila. Ngithi noma ngizama ukubuyela emzimbeni, ugcina ngokushisa, ushoda ngomoya wokuphila. Siqhubeke. Nkosi ngicela umoya wokuphila. So usiyakhuleka manje, usefile lo muntu,
usehlukene nomzimba, useyacela uJehova manje, usecela umoya wokuphila. Kadedelela njalo bememtshela ngoJesu osindisayo. Uthi uyacela la ucela umoya wokuphila. Uthi ngisazicelela, uthi maye, uthi manje ningifakelana ethuneni ngisazicelela umoya, uthi ngisazicelela, uthi okay, uthi Nkosi ngicela umoya wokuphila. Ngicela elinye ithuba bengakangifaki ethuneni. Uyayicelela uthi Nkosi ngicela elinye ithuba bengakangifaki ethuneni. So lo muntu uhlukene nomzimba manje, angithi usefile kade delela manje emtshela ukuthi hayi amukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Wadelela washo konke lokho, wabathuka abanye bahlambalaza behleka namangani babo utshela ngoJesu na. Kwaze kufika isikhathi sokufa. Masefa inyama esihlungane nomphefumulo seyaqala ke manje inkinga. Usiyazama ukubuyela enyameni. Inyama esigcina ngani? Igcina ngokushisa, ishoda ngani? Ngomoya wokuphila. Usiyacela manje kuNkulunkulu. Khumbula abafileyo noNkulunkulu bakhelelene kakhulu. Thina at least sisondelena kakhulu noNkulunkulu ngoba siyakwazi ukuthi masikhale asize uNkulunkulu. And futhi at the same time ley'ngilosi zethu zisikankile. Bona bakude kakhulu. Kudinga yazi ngitshela iqiniso. Mhlawumbe okhulile lokho uzoqonda. Kudinga ukuba kusuke umuntu ezweni labaphilayo, ayezweni labafileyo, ayokhulela umuntu ofileyo. Ngimtshela mina. How is hard. Kudinga ukuthi kusuka umuntu ezweni labaphilayo, ayezweni labafileyo, ayokhulela umuntu ofileyo. Ngimtshela futhi ngichaze khona sizokwazi ukuthi niqonde lokho. Angibeke ngami. Ngiyathanda ukubeka ngami, ngile ndoda ezithemba kakhulu. Ngiyathanda ukubeka ngami. Angibeke nje. Anganabo thina la kuleli bandla siyi-church of two. Sibabili kuleli bandla. Sibathathu kuleli bandla. Okay. uNkulunkulu angiphe instruction athi makwazi kumele uzile ukudla ukuze uzile 40 days ukuze leli bandla ligcwale. Ngizile 40 days igcwale ibandla. Asethi makwaza kumele uphinde uzile ukudla another 40 days. Ngikuvuka inyama ogqokweni kumina ngithi no ngeke ngizingikwazi ukuzila. The more ngidelaya mina, the more wena ustruggle ngale. The more ngidelaya mina ukukhula enkosini, the more ustruggle ngale. Abantu abama-patriarch they are few. And ngoba few, wena uzosafarisha ngale. And futhi usuke ulucky, usuke unenhlanhla. Angazi inhlanhla engabizwa kanjani. Usuke unenhlanhla ukuthi kuzovuka umuntu ozoba i-traveler emndenini wakho. Usuke unenhlanhla. Angibeke nje ngibeke isibonelo ngawo Dlamini. Ngoba ukhona Dlamini, abantu bakaDlamini bonke kusuka kuDlamini umuntu oqala. Ulele kuwena ukuthi wena uhamba kangakanani omkhulu. Kulele kuwena ukuthi uhamba kangakanani. If ungahambi wena uthi hayi ngeke ngizile ukudla. Wewe ngeke ngizile ukudla mina. Ngeke ngize ngiyolala entabeni. Ngeke ngize ngiye emanzini. Akanda kanje the more wena ubambezeleka ukuba uyenze lento, the more besafarisha ngale. Khumbula ke wena unaqala ngenkinga yabo ngoba ibona abangalalelanga. Ilapho efisha khona igospel ke nendaba yezwi nomndeni. Igospel iyakutshela ukuthi ke wena unaqala ngokwenza kahle kwakho. Ukuhamba kwakho kakhulu kukhulula bona, kodwa unaqala ukuthi awubakhululanga bona. Nayizwa lento ngisho. Ingakho mawufunda Isaiah, I think it's Isaiah 40. Uthi inkosi ngicobele uba ngikhulule iziboshwa nababoshiweyo nabamphefumulo wabo nabamphefumulo wabo ophukeleyo. So when once you are not dead, ufanele ukwazi ukuthi ugcotshelela. Angibeke isibonelo. Mina kwathiwa ngumKristu. Igama ubheka igama lithi umKristu, igama lithi Christus. Igama elisho ogcotshiweyo noKristuweyo kaNkulunkulu. Angivesanga nje ngalala ngavuka ngasethi mina ngumKristu. Christus nanezwa uNkulunkulu lokho ukuthi ngumKristu. So siyibandla lamaKristu. Igama lesimaKristu singamaKristu kaJehova ngoba uJehova wasitshela lokho.
Awuvela nawe savuka safuna iBhayibheli sithi nali igama elithi amaKristu, hayi lona leli. Sehlala phansi kwanomhlangano sethi hayi singamaKristu, sakhetha lokho cha. Kodwa uJehova osinikeze kona lokho. So ifika-ke kufika umuntu ogcotshiweyo uyakwazi ukuthi-ke ukhululeke-ke wena ungalena kwethu. Kodwa nakhona kuyothatha i-dedication yakhe lo muntu ukuthi uyimisela kanjani ogcotshiweyo ukutravel. Yes. So ingakho-ke ngiye ngihlale ngitshela ukuthi mina uma ukuleli bandla zimisele. Mathiwa yenza lokho wenze. Kuthiwa shanele bandleni, shanele. Ceda. I-submission yinto ebalulekile. And especially umholi wakho mephambi kwakho ekutshela ukuthi yenza lokho. Wena awazi lutho. Kodwa ngoba umholi wakho uye okhokhela umphefumulo wakho, mlalele. And uma wenza lokho akutshela kona, uma kuyiphutha, uJehova uzokutshela and uJehova uzodila nomholi wakho. Yinto esiphuli nje, esiphuli. Mina-ke i-submission ngiyayenza kakhulu. Umgcotshwakazi ngakutshela. Uyazi umgcotshwakazi usokwaba umholikazi wami. Waba umphathi wami kakhulu. Ngakutshela naye. Umbuzo ukuthi mina ngesikhathi engumphathi ikuphi wangitshela kona ngangakwenza. Nowena uhlale niphathi nimbuzo. Ikuphi wangitshela kona? Bathi kwenza lokhu ngangakwenza. Engakutshela ukuthi ngangithole ithuba ngangikhandla noma ngiqala entabeni ngivoyiseni ekuseni ngesabatha ngiqala entabeni ngiqala ngiyokhuleka ngisuka entabeni kuyokhuleka ngiphuthume ngiye e-training center. Kwesinye isikhathi ngakufika bese yilungisile ilokhuzana ihlalo. Kwesinye isikhathi befike mina sengilungisa ihlalo ngishanela ngenza yonke into ngikhuleke. Because ngoba umsebenzi wami. So ukuseva kubalekile. Fanele wazi ukuthi ukuze ukhule kumele uqale lapha useva. Abanye abantu ingakho uthola ukuthi abanye abantu ba-challenge abaphathi babo. Uzozwa emsebenzini uya-challenge umphathi wakhe. Kodwa akakwazi ukuthi ukuba iboss kuyini. Akakwazi. So uqala lapha. Save. Thaba. Cool. Kanjani. Siqhubeke nayo le ndaba. Esihlabelele. Usiyacela-ke manje. Uthi ngiyayicelela umoya wokuphila bengakangifaki ethuneni. Ngoba ngiyasaba ethuneni. Usiyaphinda kwesitali silandela ukuthi zihlobo nabangani nikhalelana. Ake manje sokumngcwabo manje sofanele angcwabe. Uyacela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ngicela ungiphe elinye ithuba ngingakafaki ethuneni. Ngoba uyazi ukuthi mafaka ethuneni sekuphelile ngaye. Ubuka-ke manje ngoba umuntu ofileyo uma efile ngoba nazi abanye abantu abaningi abazi. Umuntu uma eshonile ofile vele lo ngoba wenza isono. Ushonile umuntu noma ohambile umuntu osuwenze kahle. Ofile lo umuntu owenza isono. So umuntu uma eshonile uyakwazi ukubuka umngcwabo wakhe wonke. Noma ezama ukufinyelela kubantu akakwazi ukufinyelela kubona. Bese akakwazi ukufinyelela kubona engakuqhweba kodwa wena ngeke uzumuzwe ukuqhweba. Engakhuluma kodwa wena ngeke uzumuzwe ekhuluma. Kuyothatha umuntu okhulile ezweni lakamoya ukuba ambone aphinde futhi amuzwe. Angiyazi-ke indaba-ke yesibuko ngoba besho abanye abantu bathi isibuko siyakwazi ukuthi uma useduze kwebhokisi nomuntu oshonileyo umngcwabo noma ethuneni noma eduze komuntu oshonile uphethe isibuko uyakwazi ukuthi umbone. I don't know if it's true. Kodwa ngiyazi ukuthi-ke isibuko is a devil playground. Isibuko is a devil playground. Kakhulu. Ngiyakhumbula inkonzo yami engiyiphethe ngomunye unyaka. Shaba bekufundisa ngesibuko. Ethi isibuko is a devil playground. Sesisho kanjani ihlobo. So la useyakhuza ihlobo zakhe ukuthi zihlobo nabangane nikhalelane. Engabe niyangicelela ithuba lokuba ngiphile. Uyayicelela ukukhuza ihlobo zakhe. Hlobo nabangani anubona umngcwabo kuyakhala. Uthi nikhalelana. Engabe niyathandaza nicelela elinye ithuba lokuba ngiphile. Ngivuke ngingakafakwa ethuneni. Ngoba akukho ukuvuka ethuneni. Kusho yena lo muntu. Uthi ngoba akukho ukuvuka ethuneni. Futhi nami ngisazicelela. Abo manje ngoba sebekhala sebesondela eduze komgodi wakhe.
uyacela ukukhuluma nabo uthi nikhalelani engabe nicelela elinye ithuba lokuba ngivuke ngoba nami ngiyasaba ethuneni. Ila khona-ke wemzala wami efike-ke zilokhe khona-ke izinto. Yabo bese ufika la sewusifane wehle lapha ufakwe phansi. Wafaka phansi usuke usuwazi ukuthi uyaphi. Wafakwa nje phansi usuke usuwazi ukuthi uyaphi. Kodwa yabona musaphila sikhuluma izinto kanje zingena ngapha iphuma ngapha. Musaphila ingena ngapha iphuma ngapha. Sikehlale-ke sithule-ke thina ngihlale ngithule mina abanye babe behlaphe ngiyayiphakamisa. Kodwa trust me. Ungalinge uze kumina futhi ngeke uze kumina. Ungalinge uze kumina futhi ngeke uze kumina ngoba uzongibona mina. Uzongibona. Singahlala nani. Hlale nawe senze izinto nawe kodwa angifani nawe. Singahlala nawe senze izinto nawe kodwa angifani nawe. Hlobo. Hlobo sesanamhlanje uJesu wayehlala nabo, ephila nabo, edla nabo kodwa engafani nabo. Jesu wayehlala nabo, ephila nabo, edla nabo, ephuza nabo kodwa engafani nabo. Hlobo sanamhlanje. Ngicabanga ukuthi uzosibamba ngoba ngiyazi bese khamba ngendlela ngihambe ngipha ezinye inhloko eziningi. Kodwa fanele wazi ukuthi Jesu wayehlala nabo, ephuza nabo, edla nabo kodwa wayengafani hlobo nabo. Asiqhubeke nalihlabelele. Uthi ngiyasaba ukuya ethuneni. Uthi kwamanje ngisazicelela ngingangifaka ethuneni uthi ngisazicelela umoya wokuphila. Ngoba akukho ukuvuka ethuneni. Futhi nami ngisazicelela. Uthi ke okay uthi ngisazicelela elinye ithuba elinye ithuba lokuba ngenze kahle ngoba ngiyasaba ukulahlwa. Ngiyasaba esigodini sosizi ngoba uma usuka lapha mawufa nje uyafa qeda ukufa ungcwatshwe umuntu ahlala alinde umzimba wakhe. Ningakhohliswa abantu. Yabona umzimba umuntu awuhlala awulinde umzimba wakhe. Uyawuhlala ulinde umzimba wakhe and awuhlukani umzimba wakho. Abo umzimba wakho uma ngangayichaza le ngathi mina ngisho uma ngathathwa ingakho kuleli bandla sihlezi ngigcizelela ukuthi ungabi umuntu okhonze izibhedlela. Ngoba one futhi asikuphathisike thina lapha kuleli bandla ukuthi umuntu aye ku-against umthetho nje webandla ukuthi umuntu aye kuyilokhuzana kuyimoshwari ngoba emakhazeni. Why now? Umuntu emakhazeni ufika aqaqwe. Ungizwe kahle ngoba abanye abantu bethi mekushelwa leyo nto angafuni ukuthi alalele. Uyaqaqwa. Uma waqaqwa kwaphuma inhliziyo yakho uhamba nenhliziyo yakho. Okay, ake ngibeleke. Uzothi omunye umuntu hawu ungahamba kanjani nenhliziyo yakho umzimba ungaka. Ngilalele kahle. Abo umzimba wakho ngoba usele. Kusela umzimba wakho na umzimba wakho ukhisha inhliziyo yakho noma ukhisha iso lakho kwenziwa lawa amadona lawo. Amadona la usuke owasayinile wena usaphila. Okay, noma mhlawumbe ungawasayinanga kodwa uye emakhazeni ukhisha amathumbu nani. Uhambe wena umzimba wakho uyangcwatshwa mhlawumbe ngomgqibelo, ungcwatshwa ngomgqibelo asingcwabe yodwa tha ngomgqibelo ngibeka isibonelo. Ungcwatshwa ngesonto. Umuntu wale bandla ungcwatshwa ngesonto. Ngesikhathi ungcwatshwa ngesonto futhi uyahamba ngithi awusahambi ubuyela uyolinda la mathumbu lawo ngoba umuntu ukuze athole ukuba alale ngokuthula kumele abuyele emhlabathini. Kanjalo nesilwane ukuze sibuyele kuJehova ngokuthula ube sithola ukuphumula kumele sibuyele emhlabathini. Ingakho-ke thina mesibulala isilwane ngabe ubulala ikhundane uyathatha uyalibela ufaka emhlabathini. Ngabe uhlaba imbuzi uyalembela igazi layo uyaqhiba ubuse emhlabathini. So yonke into ithola ukuphila ngokubuyela emhlabathini. Umbuzo ngathi uma umuntu ohlaniphini wathi Magwaza umusho kanje ngoba ngihlezi ngibona izinyanga lapha yana ePrayers lengise oxamo lengise usho ukuthini ngalabo oxamo bakhona lapho oxamo bakhona ngothi nje phela into yakamoya okuyakwenza wayibona wena. Asiqhubekeni khona zokwazi ukuthi niqonde ngimhluthela nje. Uthi ngisazicelela elinye ithuba ngoba ngiyasaba esigodini sothuzi esigodini sosizi. Usho kanjalo. Uthi ngisazicelela elinye ithuba ngoba ngiyasaba ukulahlwa. Okay, uthi ngoba ngiyasaba ukulahlwa ngiyasaba esigodini sosizi. Uthi isigodi lesi samashinga namaphikankani. Isigodi lesi samashinga namaphikankani. Angithi kadedelela betshelwa ngoJesu. Ube yiphikankani.
edelela futhi ezethweshe naney'ngcezu zaNkulunkulu eyishinga. Uthi lesi isigodi samashinga namaphiyankana. Uthi indawo yokukhala nokugedla kwamazinyo. Uma ukhala-ke ngalena kwethuna kuyafana usiyadlala. Fana usiyadlala. Uyakhala uyadlala, wayinyembezi yakho ayiphumi. Uma ukhala nje ngalena uyadlala. Wayinyembezi zakho asiphumi. Manje ifisa ukuba niyibone lezi zinto engikhuluma ngazo mina. Awukhonza ukuzila ukudla. Awukhonza ukuzila ukudla. Umthandazo wa-12 uthando ukwenza umthandazo wa-12. Manje yabona lehlabelelo safika ngo-12 o'clock. 12 o'clock ngoNovember 28. ngoNovember 28, 2024 sorry. ngoNovember 2024. Uzila ukudla, uthanda futhi nokuba uba umuntu okhulekayo ngabo-12. Ngangizile bani 30 days la. Okay, siqhubeke. Uthi isigodi samashinga namaphiyankana, isigodi sokukhala nokugedlezela kwamazinyo. Uyabamisa-ke manje uthi manini nigqibelani, sekuyisikhathi sokuthi angcwatshwe mase uyafakwa phansi. Uthi manini nigqibelani, so sebethela inhlabathi phezu kwebhokisi lakhe. Uthi manini nigqibelani, ngokuba uJehova usengiphile umoya wokuphila. Yazi wenziwa into ebuhlungu kanjani umuntu. Wathi uma ekade ecelela ukuthi inkosi ngicela ungiphe umoya wokuphila, ngicela inkosi kwathi sefakwe ethuneni. La abantu khona sebethela inhlabathi phezu kwethuna. uJehova umoya wakhe wokuphila wawubuyisela ethuneni emzimbeni wakhe. Useyaphila uphila kephi? Ebhokisini. Laba bagqiba useyaphila usevukile. Angenzi ukubona ukuthi kuyahlatshelelwa, akekho umuntu oswela komunye lapho olalelayo. Mase egqitshwa umuntu kusuke kuhlatshelelwa uculo.